Anginamali. Anginalutho nje. Umama ka-Enzo naye usengishiyile ngoba imali ayikho. Kumele ngithole umsebenzi. Nawe unalutho nje nawe. Kumele ngithole umsebenzi yazi. Ngiyabheda. Mala yikho kuyabheda. Keep up, keep, keep, keep. Ungangibulali. Yifani. Ungifundisa ukubamba inkunzi phela kabiya. Ufuna ubamba inkunzi? Ya. Usakusisha. Hey, ngiyakukhombisa ukuthi basho kanjani inkunzi mfana. Wow. Ehhe. Yini ufuna ukubamba inkunzi? Hayi ngifuna ukuba nemali eningi njengawe. Bafuna ukubamba inkunzi okokuqala. Ungabi nezwi lentombazane. Bengafa izwe emishela ngala amantombazane le. Ayangithanda. Hey! Akhona umathandana la. Mauritius. Ube serious, shintsha izwi lakho. Ya mefeli. Ya, yabona manje ngiyibambe kahle. Yabona ukuthi nami sengishintshile izwi lami sengikhuluma nawe angithi. Khulume kahle iwalk yakho like khombisa ukuthi awuyena lo muntu oyiyena. Awuthi ngizame ke baba. Ubani osebuyela kule yakho ngoba phela kufanele uhambe ngale yakho. Okay, ngizohamba ngale. Uba igama lakho. Igama lami uSkorokoro, ingidla endizamshini. Hey, phela la kubanjwe inkunzi. Oskorokoro in gama right for wena. Star kill. Star kill. Siyababulala star. Ya, manje ufuna ukufundisa sami sokunika imali. Ayigqokanga lutho la. Aniyazama nje. Okay. Nasi isigqoko. Ya. Oh, shesha, shesha izihamba qha. Angiboni yadoda kule sigqoko. Ya, ngifuna lelo zwi. Angiboni ngempela phela. Ya, lizwi nalo ngizwi. Let phone. Stop. Let phone. Hey, stop. Let. Hey, man. Yebo, umuntu uyabaleka wena ubamba mina. Angishilo ukuthi angibangiboni. Angiboni kahle la. Hawu wena uma ungasho ngani ukuthi awuboni kahle? Anu Wena umuntu ufundiswa nje. Uyazi uthini? Wena akakabi ready uzakufundisa ukubamba inkunzi. Help sis. Futhi yazini? Shaya ama push up. One, two, ayi zero, zero, zero. Nayi gift yakho. Uba igama lakho. Uba igama lakho. Lakhila. Lakhila siyabanqoba. Lakhila siyabanqoba. Nale ke ngibamba inkunzi ekuqaleni baba. Bene. Yiyo le baba. Bene. Baliyo. Eh, sanibona. Hey baba, hey baba, hey, hey. Sisakini. Hey, ifoni. Madoda ndini serious. Ifoni yami nje uyithathile ekuqaleni. Oh, shit. Hawu isikho. Hey. Isikho. Hey, hey. Ngathenga lo. Hey. Sawubona bhuti mzukunika. Shit. Sisakini. Hamba, hamba. Eh. Wait, hey what? Uza, buya, buya, buya. Hey what? Buya. Okay. Yini manje lo wenza? Amama inkunzi. Umbambe inkunzi. Yini inkunzi oyibamba? Yini inkunzi oyibamba? Hayi baba. Uyabo mina ngithathele isiqoko. Wena sihlulwe ngithathe isiqoko. Okay, nase ngithathile. Yewa. Yey. Okay. Ba akuthi la usheshe wabale ngakhuluma. Okay, ngizokunika u-350 per month. Per month. Uhola malini wena? Ngihola u-350 per month. Oh, uzonginika u-350 ke mina ngoba uhola u-350 wena. Okay. Asamzofuna abantu. Hayi lento yenzayo. Shit. Dutselani man. Nangu ntanga wakho la umbambe inkunzi ba. Mina ngibambe inkunzi. Mina ngiyababamba nje bamba inkunzi. Ungikhombisa ukuthi yabona abantu abangaka benza kanjani. Ndothi uneshahamba. Sise kanjani? Awu ndoda mfethu, yimina lo mfethu, ngilethe isiqhoko sabhuti wakho. Bekufunani kuwe? Hayi mfethu kube iphutha nje wangiboleka. Wena mfana kithi awuyazi le nto. Ngikukhombisa ukuthi inkunzi ibanjwa kanjani. Mina ngafundisa ugogo le. Impama iyasho uzobona. Iyasho impama. Impama iyasho. Hlala la. Impama. Yeah, fusak! Fusak. Baba. Awungidayisele isikhwama sakho phela ngo-300. Awu, imali engaka. So wakithi wena baba. Ngeke baba. Ngo-300. Ake ufaka iphini ithi 1827. Fusak yabo. Inkunzi banjwa kanjani? Ngifundisa inkunzi. Fundisa baba. Okokuqala akumele ukhulume ngaleli nsuku ukhuluma ngalo. Hey ngikhuluma kanjani ndoda? Yeyi! Ubaya igama lakho. Kanjalo. Ubaya igama lakho. Ngonhliziyo ndoda. Fusak! Igama lokubamba inkunzi usikaraka. Ngusikaraka. Usikaraka. Ngusikaraka. Mawunqamelela usikara. Usikara. Ya. Sami ngikufundisa ukuthi inkunzi ibanjwa kanjani. Sikara. Sikara. Yeah, my man. Oh, 55%. 2 years. Nangu. Oh. Lamaphara lawa. Ngeke ngibone ngithathela. Nje fusak ngisiqoko. Check it out. Check it out. Awendoda. Yini kade ngikhuluma nalo? Bengicela isikhwama imali yakho. Hawu uyazi ikhadi lami leli. Hawu mfethu buyisa ikhadi lami. Ikhadi lami nje mfethu. Hawu yazi. Isikhwama sami ngiyasifuna. Ufuna kuyena. Ngikhokhela fast fast. Ngikhokhela kusasa. Fusak! Yewena ndoda. Ya. Ngicabanga ukuthi ngiyangithola. Inkunzi ibanjwa kanje mfana kithi. Ibanjwa kanjani inkunzi? Kanje. Hey, ibanjwa kalokhu inkunzi. Ibanjwa kalokhu inkunzi. Mama vula ikhadi. Chaza. Kahle kahle lo mfethu lo mina. Ucoshele ikhadi lami noswayini lo. Hey wena, khala mcoshe. Saba phela nawe. Saba phela. Khala mcoshe. Shit. Ani. Isikhwama sami. Dayiseleni nje isikhwama. Awu baba. Dayisele usengibamba inkunzi ke manje. Rasta. Isibonga ngithola ukubamba inkunzi isigqokweni angithi. Salenile vele. Ngoleka la. Ngani ke? Bafo ngachaze. Uchazani? Bafana, nami nje. Okuhamba bafo. Bafo okuhamba bafo. Okay. Shit to shit. Ay! Hey bafo yabona. Lamaphara ahlezi sibambe inkunzi siphethe yonke into. Iquantum. Awu masibali. Kwangani nje isigqoko sami asikho la. Hawu bafo, Sikubaba. hawu ngasisolda. Udinwe nangicishe ngichitha ukudla kwami. Ngibona ngizovela wena. Sadayisa malini? Eyangazi. Awufuni ukuthenga baba. R5. Hawu, R5. Ngawusathi 15. Ho ho ho. Hey, mama bo. Ngidala. Vele ngiyashoda.